Sanibonani la u-One Shophakama, nibingelele sifundo. Namhlanje sibuka indlela nje abantu abathandanayo uma becabanga ngendlela eyodwa, lapho sizobe sibheka nje khona ukuthi kuhle yini ukufaniselana uma nithandana, uma niy'khipha nigqoke ngokufana noma nje nihamba noma niya kwiy'ndawo nje zobumnandi. Ngokubuka kwakho kuhle yini ukufaniselana uma nithandana? Khona kubukeka kukuhle ngoba phela nisuke niy'thandani, kumele nibe nomqondo wodwa entweni yothando ngoba nisuke nihlanganisiwe yinto eyodwa, uthando. Ngokubuka kwami kuhle khona ukufaniselana yazi. Uyabona nifaniselane ngisho okhala, o-black to black, o-white to white, red and black, kuyinto enhle. Ngokubuka kwakho-ke mbukeli wethu, wena ukubuka kunjani ukufaniselana uma ningamakhaphuli nithandana nje impela? Sacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi comment section, ungakhohlwa ukulayikha nokushera. Ngiyabonga. I was tied my